Sanibonani bafowethu, umusa lo ngibuyile futhi nenye ividiyo njengoba nganithembisa kule video engangiyenzile yokugcina le yayinitshengisa ngama-patterns mase iphinde futhi initshengise nezikhathi zokuthi ukwazi ukuthi utrade i-forex. Lena-ke ividiyo ngizonitshengisa ama-candlestick nawukuthi emuphi umsebenzi wawo futhi azokusiza kephi kwimakhethi, right? Ngizocela ukuthi ni-like bafowethu ama-videos wethu, ni-subscribe, ni-comment, nivule ama-notification bells ukuthi nikwazi ukuthi mangabe si-uploada ividiyo usheshe uyithole, yabo? Futhi iphusheke ikwazi ukuthi ifinyelele kubantu abanye abaningi abamnyama abalidingayo lolu lwazi lokuthi bakwazi ukuzenzela imali emakhaya. Siyacela bafowethu. Ake siyiqale-ke ividiyo yethu. Njengoba nibona laphana imarubhozu le bayibiza nge-white marubhozu mawukuthi ileli chart leli elingakasethwa wokhala, right? I-bullish candlestick le because niyayibona i-green, right? Asebebasethile okhala babo bayazi ukuthi ngisho ukuthini. Laba abangakabasethi okhala kusawu-black and white i-chart labo. Lena-ke i-candlestick le white esuka inyuka. Mase siba nejodi. Ijodi-ke iba nama-wicks noma ama-shadows. Ama-shadows noma ama-wicks ilezi zinto lezi engizokutshengisa zona njengamanje. Lokhu nalokhu. Angithi niyabo? I-shadow noma i-wig le amagama azo. Mase ibe nomzimba omncane, right? Siyibiza ngani leyo? Ngejodi. Ngizonitshengisa ukuthi lezi zinto ziba kephi, usuke futhi kuzokwenzakalani kwi-chart mangabe usuzibonile, right? Mase siba ne-shooting star. I-shooting star iba ne-upper wig noma i-upper shadow, i-shooting star, right? Mase iba nomzimba o-bearish. Laba sebeyibukile-ke leya video kade ngikhuluma ngayo bayazi ukuthi ngisho ukuthini mangabe ngikhuluma ngama-bears nama-bulls. So uma ungakayibuki uzoyithola kule channel, hamba uzofika uyithole. Initshengisa izikhathi zokutrade i-forex e-South Africa lento nama-patterns akhona okumele uwabheke. Yeah. So ake siqhubeke-ke siye kwi-spinning top. I-spinning top-ke sona sike sibe nelento, sike sibe nama-shadows alinganayo noma ama-wicks anjani alinganayo. I-spinning top-ke leso. Mase siba nomzimba o-bullish noma o-bearish, yabo. Konke-ke lokho kune-meaning yako noma kunesizathu sako, angithi. Ake sidlule enizosibona futhi nani soon. Enizosibona soon. Mase sizoba ne-dragonfly jodi le. Yona-ke uyibona ngokuthi ibe ne-lower wig noma i-lower shadow. Mase iba nomzimba o-bearish, right? Ake siqhubeke-ke siye kwindawo la nizokwazi ukuthi nibone khona ukuthi kwi-pattern iba kephi, ziba kephi zonke lama-candlestick lawa senginitshengise wona ngokuhlukahlukana kwawo. Ake siqhubeke-ke nakho-ke, yabo. So njengoba nibona lapha i-spinning top esiphezulu lesade nginitshengisa nganitshela futhi ngaso ila i-chart la isuke isawu-black and white isayi-default, right? Mase kuzoba ijodi niyayibona-ke la. So i-spinning top, ngiqala nge-spinning top. I-spinning top usibona phezulu, right? Usibona phezulu noma ezansi la imakhethi isizo-reverse khona, yabo. Mawukuthi uthi uyabheka lapha ezansi uyabona lapha mungabe uya kwi-hammer, right? Njengoba sikuyi-hammer njengamanje uyabona ukuthi i-hammer uyithola kephi? Ezansi, right? Uyithola ezansi i-hammer. Uyithola ezansi i-hammer. Cela nje ukuthi nginitshengise kahle. I-hammer uyithola kephi? Ezansi.
yabo. La emakhethi sizokwenza njani, izo-reverse khona iye phezulu, yabo. So naso-ke spinning top sisebenza kanjena-ke. Uyasibona la ezansi la emakhethi izo-reverse khona, noma usibone kephi phezulu la emakhethi izo-reverse khona, yenze njani, iye ezansi, yabo. Ngiyathemba ukuthi niyabona. Okay, siqhubeke size kwijodi. Kwijodi-ke ngizocela ukuthi ngiwahlukanise kahle, yabo. Kunejodi la leyokuqala le efana nani ne-spinning top. Phela ijodi iba nomehluko wani, ibhodi ayikho kwijodi, yabo. So le jodi le uyakwazi ukuthi uyibone ezansi kwilentuza kwe-chart lakho, uyibone ezansi. Umuphi umehluko ozokwazi ukuthi ukutshengise ukuthi imakhethi izo-reverse noma ngeke na? Umehluko ukuthi manga ukuthi uyibona ngezansi kwe-resistance noma leso sivimbezi la imakhethi elokhu ishaya khona, iphinde emuva ishaye khona, iphinde emuva iphinde ibuye ishaye khona. Siyibiza ngani leyo nto leyo? Siyibiza nge-resistance. Mawukuthi siyibona ngezansi kwayo i-resistance, lapho kusuke kusho ukuthini lokho? Kusuke kusho ukuthi imakhethi izo-continuator, izoqhubeka ne-trend yayo imakhethi, right? Mase kuzoba iyiphi futhi ilentuza i-candlestick, ijodi lene-lower wig, right? Ijodi yethu ene-lower wig, ijodi yethu le ene-lower wig, nayo uyakwazi ukuthi uyibone ezansi. Yona-ke uma wayibona ezansi iya-reverse market, iyanyuka, noma wayibona phezulu iya-reverse market, iya ezansi. Kodwa depending on ilento, i-trend yakho kumele ibe bullish noma ibe bearish i-trend yakho, yabo. Mayi-oscillate market noma iloki yenza into engayona i-trend siyibona ngani? Ngiyakhumbula ukuthi uBafu uLindo wakwayenza ividiyo yama-trend lines. So uyakwazi-ke lapho ukuthi ubone i-trend ukuthi iya ngakephi i-trend lapho. So sine-trend eya ezansi kwi-forex market, sibe ne-trend eya phezulu, right? Bese siba ne-trend ehambayo horizontally nje, yabo. So ila sithi khona-ke imarket esuke i-oscillator la, esuke i-oscillate market la, yabo. La kule esuke iya ezansi imarket esuke yenza ini, ama-lower lows nama-lower highs, ama-lower lows, ama-lower highs, ama-lower lows, ama-lower highs, right? Mase ukuthi la imarket esuke iya khona phezulu, imarket isuke yenzani, ama-higher lows, ama-higher highs, ama-higher lows, ama-higher highs, ama-higher lows, ama-higher highs. La kuba khona ini, i-support ne-resistance, yabo. So ngiyathemba ukuthi kuyacaca-ke. So kudiphenda kwi-trend yakho. Ungathi ama-candlestick hayi akasebenzi, lama-candlestick engawatshengisa umusa, kodwa wena ungazange ulandele imithetho ye-forex. Imithetho yakho ibhale phansi imithetho yakho, uyibeke eduze nala usuke uzolentuza khona, usuke uzotradela khona. Uma uthi utrade ngefoni, ibhale la, kunama-memos la efonini. Thatha imemo yakho, ubhale ama-rules wakho, wazi ukuthi uma ngabe uzotrade uqalaze ama-rules wakho, ayavuma yini ama-rules wakho before ungene nge-entry, yabo. Mhlawumbe-ke konke lokho sizoke sikulungise futhi mhlawumbe ngevidiyo elandelayo ukuthi silungisa kanjani umqondo wethu for i-trade esizoyithatha next, because umqondo ubaluleke kakhulu la. Usuke kungadlali la, kusuke kuyimali yangempela futhi ezohamba uma ukuthi uzokwenza izinto unganaki, yabo. So kumele unakeke, yeah. So sidluleke siye, sorry for that, sidluleke siye kule ijodi le engaka-right, nayo uyenza, uyibheka the same way njenganale phakathi nendawo le engaka-right, uyibheka the same way njenganale ephakathi nendawo. Uyayibona phezulu imakhethi izokwehla, uphinde uyibone ezansi imakhethi izonyuka, yabo. Mese siya lentuza i-white marrow bozu ngeke nganitshela ngayo.
mase kuzoba i-black marbles, i-bearish ngeke nganitshela ngayo futhi. Mase sizoba nehema-ke, ihema kade nginitshengisa ukuthi iyafana nalezi zilapha phezulu, ijodi ne-spinning top yabo. Uma ukubona ekuzansi market izo-reversa depending on i-trend, uma ubona phezulu futhi isuke izo-reversa depending on i-trend yabo. Mase sizoba nani ne-hanging man. I-hanging man ihluke nani nehema? Ihluke ngokuthi i-hanging man inomzimba onjani, o-bearish, right, i-hanging man, and ihema inomzimba onjani, o-bullish yabo. Mase nawe ukuyayibona phezulu la imarket izokwehla, uphinde uyibone ezansi la imarket izonyuka khona. Mase siya kwi-inverted hammer, ihema ehlanazelwe yabo. So nawe uyayibona ezansi imarket izonyuka, uphinde uyibone phezulu imarket izokwehla depending on i-trend yakho yabo. Mase siya futhi kwi-shooting star. I-shooting star iyi-hanging man nayo enjani, ehlanazelwe. Uyayibona phezulu imarket izokwehla, uphinde uyibone ezansi imarket izonyuka. Nayo-ke lesini yethu bafowethu esinayo namhlanje, ngiyathemba ukuthi kuningi enikufundile. Ningakhohlwa ukuthi ni-like, ni-subscribe, niphinde nikhomente, nithene on ama-notification bells ukuze nikwazi ukuthi ukuthi siya-uploada ividiyo nisheshe niyithole futhi isheshe ifinyelele kubantu abaningi yabo. Siyabonga bafowethu, siyabonga kakhulu. Ngiyathemba ukuthi nilitholile ulwazi ebenilidinga. Ngizocela ukuthi ngikucaciseke lokhu. This is not a financial advice, but this video is just made for educational purposes. Ngibonga. Bye.